Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yay, ikona into off. Nakhumbula ku season 6 ngesikhathi kusabikezelwa ukuthi kuza unumber 5 ihamba indaba idlula kuwona wonke amakhosikazi. Ayike uma Ngwabe noma yini njengenjayelo abangaphawulanga nje izinto eziningi kodwa kumseleku ubezobabiza kwi-meeting. Mayisefika kuMakhumalo othi uMakhumalo unumber 5 fanele kube omncane osemusha osefresh ngoba umseleku usemdala useyaguga unumber 5 engagugi kanye naye. Umseleku umkhulu kaSingabakho nomhlophekazi noThando noBoy kaSne noBoy kaVuyo unabazukulu abawu5 umseleku nezingane ngikhohle ukuthi zingaki ezinye omdala mhlawumbe la ko30 ona abanye bala ko22 23 lona omunye ucisha lingane noMakhomalo nguna35 uMakhomalo unkosikazi wala ekhaya wesithathu uMakhomalo unkosikazi recommend ukuthi uhusband wakhe akathole osemncane osafresh awkward weird omncane osafresh. Yazi babhekana futhi besho leyo nto wambheka yaba khona into engahlali kahle. Ngiyakhumbula ukuthi nala ku YouTube bakhona abayisho le bathi content off. Yazi content off like ngokwekhaya akulu uMakhumalo uNkulunkulu esazombusisa uyababona abantwana abakhona. Usne usenabantwana abawu2 uMpumelelo una3 umseleku already usewumkhulu. Ukuthi babuye bekhulume ngathi asizwa yayizwa kodwa lento omncane osafresh uma sejika amakhosikazi ephawula ngoba amakhosikazi masibhekisisa abayibuka ishow njengathi nanjengoMakhomalo ngoba uMakhomalo kwisizini elandelayo uyayi-addressa into mhlawumbe ekhulunyiwe ngaye. Osemncane osafresh uSibindi unezingane eziwu3 noma yimo wrong izindlebe zami zi-wrong. Ngake ngikhumbula leyo episode and le episode ingikhumbuza lento esibuka manje lesi sithombe esifithizayo esikhona manje omncane osafresh omayeni asivale le video ngoba niyathanda ukuxabana kodwa into eyasho lapha ku season 6 kusabekwa indaba number 5 nanokuthi isidingo sokuthi umseleku akasheshise konke lokho engikushoyo ukuthi akasheshise kusho uMakhomalo omncane ofresh kusho uMakhomalo. Uma Ngwabe uthi akayingeni and akekho umuntu azohlala naye uma ezokhuluma indaba ka number 5 akadlulele phambili. Usethini umseleku phela uMaNgwabe akashonye isilevu nalokho kwasixaka ukuthi manje uthini kusho ukuthi uMacele noMakhomalo bona bayizilima ngoba ibona bakusalela iside la number 5. Ningaphoxeki ukuthi sikhuluma into eyodwa neshow ilobe ifike nento eyodwa no number 5 osabhululu osamoya thizini ngoba phela number 5 uphi afike kwabo wakaKhumalo waphuma wakaKhumalo
kwabo khona uMamtolo ngoba wazothi uma ucele eyi sengiphatheke kabi-ke ngoba shuthi akaphumuli phela. Mayi azobaqesha shuthi phela akasakutholi ukuphumula. Babona ukuthi ngeke siyibuke yini isho yabo mabeza nje njengoba benjalo. Njengomuntu elesi izono zakhe enkosini eza namanikiniki akhe. Beze nje njengoba benjalo ngoba vele already ikhaya njengoba lilikhulu kuningi okuhliphizekile. Beze nalokho. Ngoba thina sithi sibona iy'nduku ezintsha sithi mhlambe yikho. Ngiyabonga isaphothi, ngiyabonga angiqedi. Bye.